Nginothisa kakhulu audience yakho bivele ikhona. Kodwa usuhlangana nelibhubesi lasemdletsheni. Umthandeni SK wavela amabhengi akuthanda. Hello everyone, hope resula khulamba kahle. Nangoke phela uMahu esemangaza abaningi ngenkathi ekhipha ukuthi umthandeni akakhiphi ring akamfaki ring emnini. Okuyinto ke thusa abaningi ngoba phela uMahu beke waqhama ukuthi umthandeni angazi ukuthi udonsa inyawo, angazi ukuthi uMahu nje vele uyamnikeza ama sign nama hints ukuthi akenze something, kanti ke yena kumthandeni angazi ukuthi ushawa yigwaba. Kade ke nje vele ke abalandeli bakhe kumthandeni bakhala ngokuthi nje uMahu kanye nomthandeni bengenza i-couple enhle kabi. So asazi ukuthi umthandeni ngempela ulindile. Ashone khona isomlalela ukuthi utheni kahle kahle uMahu. Mawuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushare usubscribe bill ukuze ungapheli uzophuthele ama-video afana nalawo. Ashone khona ke. Nginothisa kakhulu audience yakho bivele ikhona. Kodwa usuhlangana nelibhubesi lasemdletsheni. Umthandeni SK wavela amabhengi akuthanda njengequeen. Uyiqueen njengamanje. Uyiqueen yamabhengi ke njengamanje. Ayikho ring kodwa lo muntu eziyahlupha. Hayi fina simtshela. Nginothisa kakhulu audience yakho bivele ikhona. Kodwa usuhlangana nelibhubesi lasemdletsheni. Umthandeni SK wavela amabhengi akuthanda njengequeen. Uyiqueen njengamanje. Uyiqueen yamabhengi ke njengamanje. Ayikho ring kodwa lo muntu eziyahlupha. Hayi fina simtshela. Okay everyone, izizweleke uMahu ke khala ngokuthi umthandeni wenza kancane, umthandeni uyahlupha, umthandeni uyambambezela. Comment down ke below umbono wakho wona ngalolu daba ke. But ke sivala lana ke i-video namhlanje sibuya ungqi. I really hope to enjoy the video namhlanje. If we enjoy it, make sure to smash lo like button, uphinde smash na lo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.